Ngangena. Hey, Ntombebhesi. Boqaba. Ulalekile kodwa? Ulalekile, asikhalazi ndawo. Hayi, kuhle makulalekile. Manje ngikulungisela into yokudla noma usafuna ukuthi ukurelaxa kancane? Hayi ake ngivuke kuqala ntona ngilungise njengentombazane sibe sisigcina ngalapho. Oh, shuthi uqonda ukuthi njengamanje ngakulungisela amanzi okugeza. Mhlambe impela. Okay. Ake ngithi ngizokwenza njalo kanti nezinto zokugeza nazi lapha ekhoneni into ozosisa. Hayi ngiyabonga kakhulu kukhona engikuphethe lapha esikhomeni. Oh, uyihlinzekele. Kude la ngisuka khona ntona. Mina ngingabuza nje ntona. Yeah. Lo muntu uzophinda abuye nini ukuza ngapha? Hawu. Ulate wena. Yazi ngikhuluma nawe nje ngimshiye khona ngale endlini la ngilala khona. Usadlala iRadio. Hayi ngiyathokozisa ke lokho. Hayi ngivukeke nami la. Hayi. Mawusho kanjalo mina angitshela sisibekela amanzi ngale nami ngimbambe ngale engaze ebhoreke elokho ehlele yedwa egcina sehamba yabo. Ngiyabonga kakhulu ntona ngiyabonga. Hayi. Awunethezeke, feel at home. Hayi kuleka ntona. Zo. Hey. Ntasemzini. Hayi khona. Hayi ngithi angibuye ungaze ubhoreke la ugcina usuhamba. Hey wena isigebengu. Wena umuntu engaza kubuka kuwe, wena isigebengu ngani? Awusekenze yini manje mnganami? Bona ulandela umuntu walilele ethi kuyenza izolo kimi. Ungalandela umuntu walilele. Umletha la awungitshena ngifihlele. Wena uzunempilo wena. Ayikho into ebenizoyisho mina. Yabona lo muntu ngolefikile bengathembi ukuthi uza ngempela. Wangenbox umuntu sagcina sikhuluma ethi ufuna ukubona wena. Nakho-ke usefike ngempela. Bese ngizothinike mina. Bekuphoqa ukuthi ngikulande ngikulethe. Hayi ngizokhatha nomntwana. Phathi ngihamba nomntwana. Engikwaziyo kodwa ngithi ukuthi ngeke uzumtshela. Naye lo muntu angicabanga ukuthi uzotshela umuntu wakho futhi. Uyobe mbonaphi? Ngiyadlala. Ngakwazi phela. Kodwa-ke wenkabi. Lo muntu uthe usafuna ukukhuluma nawe. Ekhuluma nami ngithatha engidaba. Hawu, kahle ungazodlala wena. Hayi wena ngoma wakho yabo. Hayi wena. Lo muntu ukhona akahambanga. Ini? Ukhona ngale ndlela akahambanga ubethi uyobhuka ngabe sengithi mina akangamoshiki imali ebhukeni akasabe selala la ekhaya ngoba ispace isikhona mase ke eyavuka ke bona ukuthi wenza njani. Inhloso yakho kahle ekhaya. Akunayo inhloso. Ayikho inhloso engathi nginayo kodwa engakusho mina ngiyacela mfowethu usanise umnikeze ithuba lokuthi ekhulume nawe ukuthi uyaphuma uyaphela la ekhaya ngoba engaphansi kwamagceke la ekhaya usewumthwalo wami. Yabo izinto emihle ebumnyameni sivele ekukhanyeni. Ngamlalela mhlambe kodwa akusho lokho ukuthi uzongishekha emqondo. Lokho engikhulume naye ngikhulumile ngilobe okubalekile mfowethu ikhona lokho ukuthi umlalele vele. Mase naye kuze ezogciniseka ukuthi uyamchitha mase kuba ukuthi mina naye vele uzogezeka inhliziyo nanokuthi uzamile uplan ukuthi ekubona. Yabona mina lezi zinto zengizama branch ngiciko ngoba abalandeli lezi singisanganisa ikhaya. Angisale thembi. Hayi. Sawubona. Yebo sawubona. Ngenjani namhlanje? Siyabonga singazongena. Siyaphila. Ngizwa uNdomesi ethi uthe ucela ukungibona. Kanti-ke bengingazana nanokuthi usekhona beyitshela ngempilo izolo. Hayi angifunanga ukuthi ngilifulathelele ngaze ngikubone. Ngikhulume nawe. Namhla. Ngoba ngifulathele. Cha uthini mina ngathi sesikhuluma izolo bese siqedile. Bengithi wanelisekile. Angazi nokhona ushadile. Impela ekhulumeni ethezolo. Bengifisa la ukuthi ngihlangane nalo muntu wesibani obambisene naye.
Nihlangane kanjani? Ngifisa ukukhuluma naye nje. Ngiyaxolisa ngibona lokho kuzokwazi ukuthi wenzeke ngoba bengichazile izolo ngoba angifuni ukuphilelwa ubudlelwane enginabo naye njengoba ngishilo ngathi ngiyamthanda. So uma ngabe wena usufuna ukuthi ukhulume naye uzokhuluma ukuthini ngoba phela uthanda mina ungokwami. Cha, ngiyasifike lapho. Ngifisa nje ukuthi ngidlule esiy'ncumo ey'thize ngokuba nejongo elifana nawe ebese ngiyazihambela, hhayi ukuthi mhlawumbe ngiyothini. Ilokho nje kuphela. Hayi, ngathi sengikuzwa kancane kodwa. Ngebhadi angeke ngikwazi ukuxhumanisa naye. Mhlawumbe ungayixhumanela mina ngendlela ongaxhumana naye ngakhona. Ngeke ngize ngikwazi. Kodwa nje ngiyakhuluma ukuthi ungaxhumana naye uzomncoma. Izinqumo nje. Kulungile, kuyazwakala. Okay, ngicela sesiqedile. Hhayi, ngiyakhuleka. Okay, ngiyabona. Sure. Bathi ibhesi. Aso. Ngingangawe Nduna. Ngithi angikubone la Nduna. Ngizokuhlupha. Hawu, sebenze njani? Ngiyathemba ukugcina. Okay. Nginesicelo la Nduna. Khuluma. Ya, bengifisa la ukuthi ungihlanganise nentombi yalomfo. Intombi kamzo. Kunjalo. Hayi. Angicabangi ukuthi umzozo yivuma leyo. Useyivumile. Kuwukuthi yena akafuni ukuthi sihlanganiswe kuye. Oh. So mina kumele ngenze njani ukuze ngihlangane? Ngikunika amanamba? Nawo. Nangeshake. Anginawo. Besingakafika isidingo sokuthi ngaze ngibe namanamba akhe. Ngeke ungazi ukuthi ikhaya kuphi. Oh, hayi kwelokukha kunedamu nje elingangenhla. Okuyikhona la kukha khona wonke umuntu. Nayo ke ikha khona futhi washa khona uma uthi uyowasha. Ngingayivimbela khona inkinga enginganayo. Yeah. Ukuthi angiyazi kahle. Kahle hle angiyazi. Okay. Ungaya mhlawumbe kungibonisa. Ngoba ngeke ngikwazi ukuyokubonisa. Ngicela ukuthi ngikuvezele nje yona la ku Facebook. Ubone ukuthi ikanjani because anginayo ngisho ithombe zayo. Oh, ikhona lapha enkundleni. Yeah. Ungangibonisa Nduna. Okay. Oh, check it la manje. Yeah, iyona ke mina. Hayi. Wakhetha impela lo mfo. Hawu uyayincoma. Singathini. Ikhona yona. Sho kaje. Awubile ngapha. Hayi, ikhona isho nangesitho. Kulungile Nduna. Hayi. Ngangihlula ukuyibona. Oh, angeke sakudida. Hayi sidalo. Kanti ke ngayiseva ke kusendele nawe ukuthi uhlala unazo. Kulungile Nduna, ngiphushela lapha enkundleni. Hayi. Anginankinga. Sawubona. Unjani? Ngiyaphila njani?
Sawubona. Yebo kunjani? Siyaphila kunjani? Ngiyaphila. Ake ngichaze la ngaphambi kwami kube mude. Intombi ebhesile lapha phambi kwakho. Emarisburg phansi kwentaba uMkambathi. Engakujabulela ukukwazi. Hawu. Ngaphambi kokuba ungazi. Ngabe intombi yaseMaritzburg ibekwa yini? Hayi cha, bengizobona umhlobo wami la induna yangapha. Iqhawe lethu leli likhulu lapha bathi umfoka Qwabe uNdumiso. Oh, uNdumiso. Oh hayi uNdumiso ngamazi wakhona khona la endaweni. Anyways, igama lami mina ngizinhle ngakaZulu. Khona la. Oh, kaMageza. Yebo. Noma ngiyakhumbula nokuthi uza la ungidlule ngapha. Ya ngiyakhumbula. Ngakhohlwa kanjani? Ngithemba ngikujeqeza la. Kwanokukuthanda okukhona ngingazi-ke. Ngoba phela ngeke ngize ngikuthandele mina ngumuntu wesimame nabo uyabona. Ngeke ngikuthandele abafowethu ngoba sebeyithathile. Ngoba ngeke ngikufake esithembeni umuhle kangaka bakithi. Ngoba ufanele uba indlovukazi wena ube lapha ngasekuqaleni ngasekubeni nomkhulu. Ngithanda. Ngathi ngiyadideka ngoba phela mawuthi mhlawumbe ngeke uzongifaka esithenjini. Vele nami sengithathile. Vele bengingayimiselanga nanokuthi ngibe sesithenjini. Angali ukuthi usuthathiwe. Nami bengingathi ukuthi inhle kangaka ayikho insizwe esayishayile. Ngithuke nje impela ngibabaze ngibambe ngezansi. Isifiso benginaso la. Ngale buhle bakhe ngibona la. Ngeke ngize ngufanise nengelosi ngoba abaningi befaniswa nengelosi. Thiwa bahle ngendlela ngaphakathi nangaphandle uyabona. Sekwanconywa ngendlela eziningi. Mina ngifuna ukuncoma ngendlela yami ngedwa ngingazi ukuthi ngizoyithatha. Kodwa ke sobona ekambeni kwendlela ukuthi ngithatha benginesifiso la sokuthi ekukuthandeni kwami ebese uba umnakwethu nasendodeni eyodwa. Sibe sisazoyifuna ke naleyo ndoda sobabili singene kuyo sobabili. Ngikufise ukuthi futhi kube undlovukazi lapha. Beyini indlovukazi Njengoba uyiyo. Hayi. Njengoba bese ngishilo ukuthi angaze ngiplan ukungena esithenjini engicabanga ukuthi namanje angikuze kwenzeke. Angeke kube ngikuphikise lokho. Owacabanga ngalesi sikhathi owacabanga ngaso. Bengicabanga la. Kunalensizwa engithemba ngihamba kule ndawo ngoba ngahambi kakhulu. Angazi noma uyaqala nobuso bami ukubona namhlanje njengoba ngibona la emfuleni. No, yona into futhi le kumangasa ukuthi uphoswa yini la emfuleni. Kodwa ngicabanga ukuthi ngeke ngakubona ngikhathi zasekuseni. Awuthi buye store. Bekuyimi impela. Angahambi kakhulu ngeke ngaya lapha impela esitolo kuphela ngase ngibuyele endlini kodwa kunalensizwe engingayibona yangikhanga. Ngathi mase ngikubona nawe la ngafisa ukuthi mina nawe sibe kuyo sobabili njengoba ngisho bengifisa ube indlovukazi. Ngikhothame kuyo. Okay, uthi ngitholisise la le ndaba. Mhlawumbe wena yini ekwenza ukuthi ucabanga ukuthi sinabababili kuleyo insizwa noma ngazi ukuthi iyona yiphi kuzo zonke nje intombi ekhona la endaweni kungani uqoke mina? Ngoba sengiyibone zonke. Ayike ngibone nesizotha. Nesidimo esibonakalayo nje ngesakho. Yani ukungihlonipha yakhuluma nami. Ezinye ziyitshela ukuthi ngilaba abanye. Abazenza ubunye ubulili bebobunye cha kanti angiyona ngisuke ngizibingelela nje ngidlule. Kepha wena wanginika ithuba lokuthi ngikhulume nawe. Kunjalo. Hayi ngiyakuzwa intombi. Manje awungihlebele phela igama la lensizwe. Uthi mhlawumbe ucabanga ukuthi uke wayibona yachaza wacabanga ukuthi singabababili. Ngithemba ngihlolisisa la ngithola igama abanye bofuthi la beyibiza ngoba phela ngeke ngabi nabo abangani. Ngathola ukuthi bathi umuntu wasemzini. Umuntu wasemzini Sho njalo impela. Kungani ukhetheni? Njengoba ngisho ukuthi sengihambile ngize ngihambe kancane kodwa ngizibonile ezinye zensizwa. Kwawuye engibonayo ukuthi lo nguye njengoba nawe sengikubona la ngabona ukuthi cha uye singabambisana kuye ngoba insizwa ibonakala ukuthi impela khulekile. Ukuzwa ngiyakuzwa kodwa ngifisa sengathi nginga-understanda kabanzi ngale ngxoxo yakho ngale nkulumo yakho because
ngathi khona la engishiyeka khona noma ngingeke ngize ngikubekele manje. Okwamanje nganakodwa ngoba ngisekhona la endaweni bengicela ukukushiya qhubeka nokade wenza. Mina ngizothi nje zinqunya amakanda ayishiwe. Sale kahle mntwana womuntu. Hayi. Wasemzini.